ngoba lento le iyaphilisa, lento le iyasiza. Kodwa ke imfihlo enkulu asibuke lento yokuthi wena uphethwe abobani la emzimbeni bakho nabobani. And mase sitholile ukuthi abobani labo bakuphethe sikugezele bona ukuthi wena phela ibukeka kuba ngithi yazwana. Before ngikunikeza whatever ngikunikeza kodwa hayi uzoqala ngikufake ebhavini. Manje ama sengizoqala ngikufake ebhavini, sengizoqala ngikufake lapha emfuleni. Silungisane senze ukuthi yonke lento yokungcola esemzimbeni wakho isale lapha ingahambi nawe ukuze ngizothi mangikusiza ngithothi ngisizo umuntu oclean ngalendlela sengizovala senyavala. Amandla omgodi bafowethu asenza kahle kakhulu kwimakethe kaMncwaba. Amandla omgodi asenza kahle kakhulu and ngifuna ukubonga, ngifisa nokudlulisa ukubonga okukhulu kubona bonke abantu abasawaphethe nabantu futhi abasalo beqhubekile bememezile ukuthi eDokotela buyisa amandla omgodi. Ngiyababonga kakhulu. Bese ngithi futhi unodabula idwedwe naye futhi usenza kahle kakhulu ngalendlela le esimanga ukuthi phela naku anguphethe ongushiye lapha emotweni bengizonikhomba ukuthi ke owami usungakanani. Ngiqeda nje ukumsebenzisa ngiphuma la eShekasi. Phuma eShekasi bengimsebenzisa ngiqeda ukumsebenzisa ongimshiye lapha emotweni bengizokukhomba ukuthi owami always ngiyamsebenzisa ngoba phela qeda umsebenzisi. Yeah, ama product wami asahamba kahle kakhulu, ama product wami futhi asenza kahle kakhulu. Sengiyagcina ngiyafisa bafowethu engikufisayo kulabantu laba banama outstanding wama order wabo asengakumina. Please ngiyayicelela phela anibohle imbuka ama messages wenu ukuthi ama courier company akuthumelela ukuthi i-order yakho seyikuphi. Kukabi phela i-order ifike kuwe iphinde ijike ibuye akuba kabi nami akungehli nje kade mayisiphinde sibuyela ngithi nawo seyini manje athi imali umfowethu lona akasabamba ngani i-order yakhe. Make sure ukuthi mawufake i-order ifoni yakho ngaso isikhathi uyabuka your messages uzokwazi ubona ukuthi i-order lakho likuphi. Inombolo ke yami engitholakala kuyona it's 073 219 664. Ngisasebenzisa nje yona yodwa. And uma ufona ku during the day ukhulume ne PA yami uyithi ngisacela ungidlulisele kuMncwaba uzokwenza lokho ngoba angiyibambeli mina isizathu esengingayibambeli mina. Hey angithi nalapha kaDlamini usuke ngithola ukuthi ujenga luthe uphinde nasefonini futhi uthothe nakhona umuntu mayifone ngoba phela umuntu mayifone usuke ufuna incazelo le yangempela akufuni ukuthi umthathe nje umphendule umsheshise engathi lo muntu loya ushoda ngesikhathi noma ubhorekile mayikufonela. So ke mawuthi wena uyafisa ngempela uthi sisi wami noma sisi ngicela ungidlulisele kulo baba lo ngiyacela ngani yami usezwa these days uzokuzwa akulalele andlulise niphile phela yazi ngiyanithanda bakithi ngikuthanda nje wena njengoba usebenzi umpunga ngiyakuthanda ngithandela ukuthi awusebenzi wena ngoba uyagulisa esibhedlela hayi phela hayi man nevuka ngiyakuthanda nawe ula okhona noma bekuthiwa ke mhlawumbe usanda ukufika ubuye ejele ngoba ngiyazi ejele la akubuka ingcinga zikho ejele kodwa uma uthi usanda ukufika ubuye ejele hayi phela nawe futhi ngiyakuthanda buye uzogeza silungise sibuke ukuthi your next appearance date yakho ithini ime kanjani. Uzothi na ufika nawe izinkantolo zikubuke nje zikuthanda ukuthi ugezile uclean. Ayizula stoliwe man ngempela ngiloko ngichaza le mabekubuka nje yazi bakuzwele babona hayi lo mfolo wayo sewugezile insile sambopha naye ayisekho manje. Isizula stoliwe man bafowethu now ufuna promotion angithi wefuna promotion hayi phela wefuna promotion how to strong bo how right fika la kimi noma ungishayele ungishayele
ngizokwenza njengoba usho, sibonisana ukuthi ungapromotheka nini, sibonisana ungapromotheka nini. Hello, hayi phela ngisacela mangabe ngilana ningabonga ufonela, uyabuka nje lona uyangibuka ngoba other side ngiku live, so uyafona. Hayi ningabonga ufonela phela, sinekezane ini isikhathi siphinde sihloniphe phela ukuthi nabanye bangibuka ngedatha yabelungu. Hayi abakuboni ngiyahleba, buka nje yabelungu le datha, wabona ubuka ngayo. Abanye bangibuka ngedatha yabo yangempela. Nkosi yami niphile bafowethu, ngiyanithanda nonke ngalendlela le edidu sathane. Ngaphandle kwenu umncwaba akasi umuntu, nawe ngaphandle kwami awusiyi umuntu. Nakubabo Nkosi yami abafisayo ukufika kimi, ukhona nje omunye owathi kimi sewuna 3 years ehlanganisa efisa ukufika kimi, ekhubeka kodwa wabonga ukuthi ugcine efikile. Nakuloyo ofisayo ukufika kimi, noma ungasho nje uyikhulumele la ibaleni, noma uyikhulumele ebusuku uzolala usho ukuthi emncwabe yazi ngiyathanda ukufika kuwe. Dawoti 073